Inkantolo ephakeme yasePitoli ikhiphe isinqumo esivuna ukuvalwa kwamanye amabhishi ukuze kunqandwe ukubhebhetheka kwesifo iCovid-19. Ukuvalwa kwalamabhishi kwenzeka kona wonke amabhishi ase-Eastern Cape kanye nase-Garden Road. Amabhishi aKwaZulu-Natal azovalwa kuphela ngezinsuku ezimatasa ngalesikhathi samaholide kaKhisimusi. Inhlangano I-Afriforum engenye ababefake izicelo zokuthi kuvalwe amabhishi igqugquzele umphakathi ukuthi weseke amabhizinisi azokhahlanyezwa yilesi nqumo. These businesses will now likely suffer immensely and will in most cases suffer irreparable damage due to the fact that most holiday makers cancel their vacation plans because of the beaches that are closed. Izakhamuzi zase-Eastern Cape zinombono owehlukile ngokuvalwa kwamabhishi. It's quite sad, especially if you're coming down for a holiday with the family and the beaches are closed, so there is no holiday to have. Family coming down from Joburg, this side, and yeah, like I say, it's like ridiculous. I mean, they can't even come enjoy themselves here, we can't even go to the beach. Very sad, because December is known for the beach and family time. So yeah, it's actually very sad. Umnyango wezokuBusa ngokubambisana kanye nezoMdabu uthi awusithakaseli lesinqumo njengoba sichaza ukuthi amabhizinisi asezindaweni ezigudle ugu azolahlekelwa kakhulu. Kodwa ke lo mnyango uthi kumqoka ukuthi kuvalwe amabhishi ngoba kuzanywa ukuthi kusindiswe impilo yabantu kuphinde kuxegiswe nomthelela wegciwane icorona njengoba seligadla okwesibili. Lesinqumo siza ngemva kokuthi inkantolo ephakeme eKapa nayo yasichitha isicelo esifuze lesi njengoba kunabathile ababefuna ukuthi kuvulwe amabhishi.